Ezibalweni zakamuva zobugebengu ezakhishwa umnyango wamaphoyisa kuleli waveza ukuthi liphezulu izinga lobugebengu ezindaweni ezakhele iTheku okuyizindawo ze-Inki okuyinanda iNtuzuma naKwamashu. Namuhla izakhamuzi kuleli lokishi laKwamashu zivuswe umsindo wokuqhuma okukhulu ngesikhathi kuqhunyiswa imoto ethutha imali ngezithuba zehora lesithupha ekuseni. Kulimale abantu abathathu kulesi sigameko. Izakhamuzi zalendawo zithutheleke endaweni yesigameko ngenhloso yokuzicoshela imali. Just after 6 o'clock this morning, emergency paramedics together with Netcare 911 and multiple other security services responded to reports of a cash and transit heist in Kwamashu's E section on the intersection of Queen Nandi Drive and Umalandela Road. On arrival on scene, we found an armoured vehicle had been rammed by a luxury sedan and it had been bombed. The vehicle was well engulfed in flames and the contents of the vehicle were strewn across the roadway. And 3 occupants of the armoured vehicle were treated for injuries ranging from minor to moderate, and they were taken through to hospital for further care. Izimoto zohlobo oluphambili bezihamba lezigilamkhuba zibaleke zangena kwelinye lamalokishi khona kwaMashu, kanti abekho abasaboshiwe ngalesigameko njengoba naso osukwini la izolo ngesikhathi esifanayo kuqhunyiswe imoto ethutha imali eningizimu yeTheku efolweni.